Ikhona la baba. Ya kuthiwa ikhona la. Okay. Qo. Yebo. Wena kona manje uqeda kulungisa la busy ngithinje. Uyena lo? Yena. Sithini manje wena unjani? Ya baba. Awena futhi baba. Sithini ngawe vele? Baba. Ngeke ngitshela amakhamera. Sithini amakhamera manje? Baba. Angazi ukuvela ngitheleke namakhamera. Yini ungalaleli wena? Lalela phela. Lalela hamba kanjani? Baba. Lalela. Awukhumula isigqoko babuze sikubone kahle. Hamba kanjani? Kumoja baba. Shap. Angithi wena mfethu lo wathenga impahla kulomfethu wakubo kalo. Ya yimina wayithenga. Ehe. Ya yimina wayithenga. Pho wenziwa yini ukuthi masithathe impahla lapha kini wena uyajika uhamba ufike ekhaya ufika nabangani bakho ngabatshela nakini mfethu imali yami ngiyayifuna. Batshela ngokuya lalela kanti impahla lezo wayithenga wena kumfana wakubo kalo ePharen futhi Westpart wawucabangeni angithi uyamazi lo mfethu ukuthi uPharen noma wayengathunyiwe ngabatshela lo mfethu nokuthi mina ngifuna imali yami imali ngayikho imali ozoyithola imali ngayikho lapha ngeke ngitshele mababa wayithenga ePharen angithi izinto ngayithenga ePharen pho imali uyifuna kuba ngifuna kubona bafika bezoyithatha lalela azange we baba kwafika thina sizoyilanda mina ngafonela nabo abantu abazongisiza ngoba thina esafika bafonela uba angithi wena bafonelwa yimina ngifuna imali yami ke uzoyifuna kulo wakudayisela izinto phela imali yakho uyangizwa kahle ukuthi ngithini ngiyawuzwa wena ingathi awungizwa kahle ngithi impahla zathathwa yithina angithi sakutshela ukuthi uma ufuna impahla zakho uzoyithola uma ufuna imali yakho lo wathenga ngayo impahla into yokuqala nje uyazi ukuthi mawuthenga impahla ePharen icala lelo ungaboshwa ngisho ukuboshwa mangase sikuthathe sikuyise police station imali ngibosho lena ukuthi ngifuna imali yami lalela baba ngilela imali yami why imali mawusuka nabantu uya kubo komfana la uphethe ikhali wazi kahle nifike nezikhali imali yami ayingeke ifloat kanjalo baba ngiyayifuna mina uqonda ukuthini mawuthi imali yakhe engeke ifloat kanjalo phela mebezolanda impahla mina sengiyithengile ngemali yami kusho kona phela mina ngoba siyazwana nawe ndimi singakho ngiphinde ngabiza labantu abazongisiza kube ngiyangabi ngemaphoyiseni ngoba nina nikwazile ukufike ngoba nina nikwazile ukufika ekhaya niphethe ikhali nafike nakhomba umali nazi kahle ukuthi uyagula inyawo ayisebe uhamba ngenduku ni startup isibini sokukhomba umuntu omdala ngesibhamu hayi sasithi sizofica sikhulume nawe ngoba ngiyayifuna imali yami ngoba nificanga ke mina wasiphelani ikhali ke wena sakutshela and nale ntombazane oyigqume lapha ya endlini yakho libele nithi umfazi wakho hayibo ngenaphi manje lapho futhi lalela la ingathi ngiyalibeka ulibeke ukungijwayela kwayilokho mangithi ngiyalibeka uyalibeka ngekahle wena ngizwe phela uthi ngithini ngeke ngithi ngiyalibeka ulibeke angisiyo umngani wakho awungazi ngisho ngiyakwazi asingajwayelani futhi lento osuyenza usungikhombisa ukuthi wena usujwayela mina ngabe ngiyakwazi lokho ukuthi asibona abangani okay vala umlomo ke ungilalela uthi ngithini lengane oyigqume lapha ya imalini wakwayikhiphela kubo njengoba ugquma ingane ethuze wayigqokisa namaduku ekhanda kushuthi ingane izokotisa cela ukubuza ngiphendula umbuzo wami wena ngeke ngithi ngikubuza umbuzo wena nawe ungibuza umbuzo ungazongenza inyoni cha phela ngisangene kulezi ndaba engibuza ngiphendule mase siyaqhubeka ke qhubeka nengayikhipha uhleli lapha ngoba uyangithanda nami ngiyamthanda ukhipitisa ingane efundayo lalela la ngiyafisa ukuthi umzali wale ngane asithinte ukuthi size sizoyilanda lapha into yokuqala okay sibuyele la endabeni kaMfowethu nifika nabafana la neyoTreknisha umuntu omdala lokhana sasingaqondile ukwenza lokho phona nenzani cha phela sasifuna ababone ukuthi ngiyayidinga imali yami okay yabona ke manje namhlanje abone ngezinto zasekhaya lalela kasenzeni kanje yabo manje hayibo nina nicabangi nini
Manje namhlanje ngifuna ukwenza le example Example kanjani bafo? yokuthi ukuze ungeke uphinde uyongena emzini yabantu neyikhali. Hayibo. Yabo manje Ngiyavelela. lalela la baba. Ngiyakuthatha. Yini sithi sikhuluma? Uyahlala phansi wena. Awusithini man? Hawu. Angikwazi ukuvela ningenela ningihlasele kanjalo. Lalela la. Sikhuluma nawe wena wenza okwakho. Kupho kwami ngoba ngiyachaza ngifuna imali yami. Akukho lalela. Imali yakho uzoyinika iphara. Uzoyithola kuthabani ephareni lo wathenga kuyona. Into zakho yikhona ezo. Zibuyile. Lalela imake baba. Ngifuna imali yami. Yabo manje. Angithi ekuqaleni silandele izinto naphinde nayilanda nabangani bakho. Sicela ukwenza njena ke manje. Sizokuthathela yabo manje usuthathelwa yimina ke. 1 thatha isigqoko sakho. 2 ifoni yakho. Kanjani manje? Iwash lakho. Zisathelani manje into? Ivala umlomo. Zisathelani into zami? Ikathulo zakho. Hayibo. Zisathelani manje into? Wena. Nangu. Zisathelani into zami manje? Wena. Zisathelani into zami? Imali. Ewa. Ngeke man. Ngizela nabantu la ukuthi Ubufuna ngenze njani? ngizongihlasela nabantu. Ejezi siyathatha le. Cela ikhumule. Noma sokukhumula thina. Awukhumula ijezi. Sesiyalidla ke nejezi. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi lento Ukhombisani ba? inonsense. Khumula ijezi. Bambe lokho. Inothatha kanjani ngifuna imali yami? Khumula ijezi. Hayibo. Khumula ijezi. Sithini man? Khumula ijezi. Unjani? Sithini man? Hayibo. Khumula ijezi. Sithini man? Ngiyakhumula. Ngiyakhumula. Ema wena mela lapha. Awuhlangene nalento. Yeah. Thatheni vele. Lalela ke. Okunye futhi esizokwenza. Sisuka la. Njengoba ubalekile lapha phezulu. Siyalapha kini. Niyokwenzani ekhaya? Sofike. Ngeke ngithathe into zami. Lalela ke. Makuthi asikufici lokho okwalomfowethu. Lokho esakuthatha waphinde wena wahamba nabangani bakho nawe kulanda. So thatha lokho. Makuthi siyakufica. Soshiya impahla zakho kini. Baba, ngithini ngemali yami? Imali yakho wayinika ba imali yakho? Iphara leli ngidayisela. Hamba ke uyoyifuna ephareni. Kanjani? Imaki. Umndeni kalomfethu uhlakanaphi nokuthi uzufike nabantu. Ngiyachaza sasike kuyena lo mfethu sangamfiki. Lalela, enye into soyikovula icase against wena. Ukuthi ngikwazile ukufika nekhaya. Ukuthi ngikwazile ukufika futhi into enginyanyisa kakhulu usubalekile uzoqasha la. Hayibo ngifaka angicashile la ngifashile. Hayi, wena uyasebenza wena. Angicashile ngifashile. Wena kodwa uyasebenza. Pho ubalekele phezulu. Angibalekile ngiyasho nje. Emfethu, asimshiyeni kanje lo la. Thatheni lezi zinto sambeni naso. Ejwayele. Leli wash ngiyalithatha. Sithini manje? Telefoni yami mfethu. Asambeni lalela. Masikuthola uzokufica einganeni zakeni noma kuma wakho lezi zinto. Sharp. Ngeke ngihamba nani phela. Hamba nathi. Akwazi phela ngifuna imali yami nesenzatha nento zami ithini manje ngani? Asambeni. Kodwa hayi uzohamba ngeenyawo wena ongazosijwayela kabi. Ngeke ugibele imoto. Wena uzohamba ngeenyawo. Asambeni. Ufuna imali yami. Lofana uyisa lo. Yabo manje. Qoqo. Sangongqosisi. Wena bonke namakhamera kodwa nasifunani. Unjani sisi? Hawu. Unjani? Funani. Hayi sisenze ngazo lezo zinto. Hawu. Uyalazi ukuthi wena awuyingani kini? Uhlanganaphi wena? Hawu. Hayibo kahle sisi, wangibuza ukuthi ngihlanganaphi. Uhlanganaphi nokuthi angiyingane ekhaya? Uneminyaka emingaki njengoba uzogibhida nje emzini yabantu? Wakudingi wena lokho. Awusho ke njengoba ubhubhudla inkomo kama wakho. Manje njengoba ubhubhudla inkomo kama wakho. Uhlanganaphi nayo wena? Ibhubhudla nayo. Bafo kuyashoda la. Sithini manje? Lalela kodwa. Ibambe lo. Awukwazi ungena.
Bambe lo. Yini wena inkinga? Wena inkinga? Usungijwayela. Awume wena. Wangimva ukuthi ungene. Yima. Wangimva ukuthi ungene. Thathe printer le. Yasho zonke lezi zinto zakhe ngihamba. Wena mususijwayela wena. Lalela la. Wangimva ukuthi Mususijwayela wena. Lalela. Sicela lokhu njani i-keyboard. Yabo mfana wami. Hey baba, i-amp yesonto ayikho la. Mina ungangisabi. Hayi uzoyithola Mina ungangisabi. Lalela ke. Sobamba something ukuze kuzobuya i-amp yesonto. Ndoda, Ngiyayithatha lina. Bafo ucongidedela kahle. miyeke. Cela ungidedela kahle. Sesomshaya ke Cela manje. ungidedela. Hawu miyeke. Yabo baba. Eyami nawe. Hey baba. Yini inkinga yakho? Phela ngikwazi ukuvele ngigulukudele ngingene noma kanjani la. Sizolanda izinto la. Yabo wena baba, musungijwayeza nabantu. Yes. Yini inkinga yakho wena? Bafo usuke baba. Bafo cela usuke. Awukumfundi baba. Awukumnike eza khona ndoda necamera siyibone. Awumnikeza khona baba. Awumnikeza miyeke. Angili. Awusalwi manje. Ngikhuluma nje nalo ningenaphi? Awusalwi manje. Awusalwi. Oh. Uyosindela nabantu bakho. Ayikho leyo nto. Okay mfethu lalela ke. Ayikho phela nama. Ima, hey baba. Uyosindela Hey nabantu baba. bakho. Ima. Lale, ima wena, ima. Ima. Usekele. Lalela. Asithathe mfethu siyayixova samba naye. Lalela. Hey baba. Yebo washo impahla zami. Akho impahla zakhe ezosala. Nazi nje into zakho uyithola la. Ima, lalela. Yashoda. Iyashoda i-amp. Baba, Kodwa uamp lana. I-amp iyona engekho. Asambe. baba. Yabona ifoni ingakuthina and futhi ngeke iye Into niyazi ngakhipha malini ukuthenga zonke lezi zinto. Asithandaba no 1.5 wazijoyina ndaba 1.5 wena. Nangumuntu bo. Nasi isinga masimba bo. Hey wena mosijoyina kabo wena. Ngeke wenze lutho. Nasi isinga masimba bo. Ungenze lutho. Asambe baba, asambe. Anihamba. Miyeke lo. Wena goduka ambekini. Awungiyeke. Uyeke ukulibela uzogibhida la. Kanaphi? Kulungile. Wena ngiyafisa ngazuthi uma wakho angathi ngize ngizokulala eyifokofona. Senitholile nje Wena ngizwe ngizokubonisa amabele empempukane wena uma wakho mekwathi kulande la uzobona. Senitholile nje izinto. Sambe Wena baba ngiyeza kwena. Ngahamba lezi zikhola zakho. Sambe lalela futhi lento libele uyisho uthi uzoza kuyena. Lalela la baba. Thina asinqeni. Each and every week is of Ngisakhuluma, sengivumile mina sengikhuluma naye. Each and every week is of Sengikhuluma naye. Ngeke wenze lutho baba. Ngeke wenze lutho. Ungenze lutho mina. Asambe baba. Ngiyaqina wena mfana. Each and every week wazi ukuthi sofika. Futhi mina nawe la sibonana khona igunda ikati negundane. Ngoba phela Ah sobona usindela labantu bakho. sobona. Sambe. Sanibona ngithanda ukubonga phansi kohlelo umgwazelwa elikwazile ukuphindela ngisiza futhi mayelana nalendaba yasekuqaleni yokuthathwa kwezinto zasekhaya iprinter amateku okunye kwasesontweni. Ngifonele lolu hlelo ngoba ngilifonele lokwesibili ngoba lo muntu wayethenga izinto ubesefikile sezoyilanda ufike ngingekho ufike kukhona uma egula bafike bakhipha izikhali ke bakwazi ukuthi bakhombe uma egula ngaleso sikhathi ngezikhali ngase ngangapholisa amaseko nami ngakwazi ukuthi ngifonele umgwazelo bakwazi ukuthi